Makhosi ningane wethu. Nkosi. No, kukhona into ngifuna ukuthi-ke sithi kusuke uyibamba mbijana kancane. Uyanibingelela omkhulu wasemakhosi indaba elixoxa ngoFazi noyigemegeme, ijaji elijaji isiminyo sokugcina. No, ingane zakwethu sokugweba nje kakhulu. Ngembazo sikugwebe ngocelamba sikugwebe ngalokhu uhlobo kodwa kukhona leli jaji elijaji isiminya sokugcina. Hhayi la majaji neni la ngane zakwethu kukhona ukuphila komuntu okusuke kusuka enhliziyweni yakhe. Nginibingelele nonke eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu, koGoli, ko-Gauteng, ko-Cape Town, kuphi ko-Eastern Cape lapho ngosiyami bakithi. Bese ngithi ake sibambe la ingane zakwethu ukukhuluma kukamoya, ngoba kukhona abantu abangazi. Saqhuba lethu phekethu ukungazi. Kukhona abantu abangazi ukuthi umoya uyawukhulume kumuntu, ukhulume kuwena, uzawubhulelwa uphakathi kwesimo sekhaya, bese ushawa isimo sezinto ekutheni ukuthi kukhona umuntu onesibungu esithanda sibe ngcono kunaleso muntu okutshela iqiniso, wena bese uyadidizela. Lethu abantu abaningi kunina behamba bedidizela bese bezoshaya phansi kubantu abayizinyanga ey'thize ey'dumile, kodwa usizo lushiya la eduze kumuntu wangakubo noma kumuntu othize amaziyo amazila amagalela kuphelwe ukuthi hhayi no, uba abantu ngempela wangayenza yini into ekanje. Lalela-ke mntakamkhulu, umoya uyakhuluma one na same thing. Le nto eyaye ifike bese iyanishaya emakhaya kini, ngoba baningi abantu abathi idlozi lingakhuluma kanjani kumntwana omncane oseyingane na. Abanye kuze kunqatshelwe ngisho ingane isuke sencane ukuthi kufanele mayihambe iyothwasa. Uthini ngalo muntu obesuke seyinikele ukuthi yena olapha kwelikamoya othi uzoba i-guidance yakhe? Ake ngibuze nje lapho, ngiyazi mhlasimbe abantu abaningi bazoyi-catch-up-a late le nkulumo yami engiyikhulumayo njengamanje. Kodwa ake siyibambe ingane zakwethu ukuzibuze le nkulumo bese uyabuya kuyona nganeno. Uzoyibambisisa kakhulu ukuthi hhayi, kulokhu nalokhu mina owami umbono uwukuthi nokuthi. Uma uzofika lapha kuma-comment ningathuswa yimina, mina hlezi ngosami ngiyibhamulela kuhle kobhova mnoko noma kuhle kwe-pitbull, no. Hhayi, ningathuswa ngosami ingane. Kodwa ake sibambe la ingane zakwethu le nkulumo yokungazi. Kukhona abantu abangayazi ngempela leyo mpilo, ukuthi umoya uyakhuluma kakhulu. Kube khona umuntu oyilalelayo emndenini ubese kuthola ukuthi abanye abantu kabayizwa, kodwa lowo muntu umuntu okade mhlawumbe kade eshilo ukuthi wambuleliwe, nase niyamziba. Yenziwa yini leyo nto ekutheni bese niziba umuntu, even noma kuthiwa sekumnyama bese nina nithola ukuthi anikwazi ukuthi nimshaye, nizame ngisho iy'nyanga zibe ningi kodwa nisizakali, ngoba ukungazi lokho kunina. Lowo muntu uthola ukuthi wambulelekile ukuthi anidlule nina bese enza izinto ey'thize abe yisibani phezu kwesimo sempilo ney'mpilo zenu bese ziyanda, ngoba kwayena umelaphi okwelaphayo. Uma kuwukuthi akelaphi ngendlela ekuyiyona, wena kufanele ube isibani kuyena. Uma ngabe esekusizile, kukhona isibusiso kufanele sibuyisele back. There is a saying ukuthi into eyenzekale ezweni, there is something ukuthi nawe umwenzele umuntu u-expect ukuthi kube khona okuhle akwenzela khona. Uma engasakwenzelanga lowo muntu usho ukuthi uyini? Usho ukuthi uyisitha sakho noma uyakuzonda noma akakufiseli ukuhle. Angithi bayeke-ke laba abangakufiseli ukuhle kodwa bese wena uqhubeka uya phambili. Mntakamkhulu, lezo zifungo noma leyo nto ifola under kule nto engithi mina ukungazi kuphezu kwalezi zinto ebese ngiy'bekile. Shona lapha kwi-comment bese ubuza mina mntakamkhulu, ngizokuphendula. Kwabanye abantu uma benikhona kuma-video, please to make sure uma all videos kunini nifikayo nibheke kuwona nisho nelenele. Mina-ke angihlezi ngikhona phezu kwesimo senkundla yokuxhumana. Inamba yami 0728871995.
ungangifica ku-TikTok maybe once or twice a month noma mhlazimbe kathathu angazi. Zobe sesidibana khona la ku-YouTube channel. Ukungazi, ziningi izinto ezithinta lesihloko ukungazi. Kukhona abantu abangazi ukuthi isidala somqobo lwakho sakho wena osukuthi uyohlola enyangeni siyakwedayisa. Sikudayisele ekuthenini umuntu wathi uma befika lo mazi kahle ukuthi uyahlola ngoba umuntu osuke ehlola by nature siyakwazi isidala ukuthi sifike sithi idlozi. Bese ekutshela izinto obonayo nawe uzigcina ukante ushonele. Kodwa baningi abantu abaficile ngisho abakhona lapho. Umbuzo wakho why ungayibuzi ukuthi yini lento eyenza ukuthi lo muntu ankante kangaka? Ikuphi mhlasimbe la suke sengone khona? Niyaye nikwazi ukuthi niyenze lokho nto? Noma niyaye bese nibuka umnyaka bese nithatha nibheke lapha nibekela phansi ngoba vele bakhona nabanye abantu ababeka phansi vele with an intention yokuthi vele babesuke bengenawo vele ubizo. Ngoba umuntu osuke nobizo lento ikuyena egazini nasemnyameni emphefumulweni wakhe angeke aze enze into esuka umsangano. No, ingane zakwethu angeke leyo nto ize yenzeke nakanye nakancane. Ningixolele nje ingane zakwethu, ningixolele bomkhulu nogogo. Kodwa ngizothi ake sithathe bese siyayiphila lento. Nalaba bangamajaji Nkosi yami basiyekele Nkosi yami. Cishe bayosijaja emveni kwesikhathi esithize nesabo nabo. Kodwa ke nibambe la. Nibuze le mibuzo bese niyabuya. Kwenziwa yini ucocome inyanga zizibe u-10,000? Yiphi lento elahlekile emndenini wakini noma ekhayeni lakini naso osikweni impilo lesizwe sakini noma lesizwe noma sesigodi? Iyahamba yasivunywa amakhehla kini noma ikhehla lakini lalikhona mhla kuyokwenziwa leyo nto iyohlangana nenduna nenkosi kuthiwa kwenzeka into ethize. Khuluma nami, why amaziko ey'nkomo kini uma ngabe kuzokwenziwa into ethize bese ngabe sasebenza? Fly Nkosi. Yabona leyo nto, zibuzeni nje. Why nomkhuluma wasemakhosini akhulume bese mathi mevela vele isikhathi hayi bo kubakithi. Ungibuze mina ungiqonde isilethe ngizokuphendula. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofazi unoyigemegeme umfungele onkunzi bayikakile. Abangoma nabathawa kathi umafafuke njengedangabane kodwa sondela kithi ungene phakathi wethu. Ya bese uyezwa ukuthi what are the pure intentions kakhulu noma a-evil noma a-dark noma a-lighter noma they are the brightest. Kodwa ake sithi sibambene bese siya phambili. Ulife ingane zakwethu ebengigcine njengisona bengibambe nje kakhulu ngicela ukuxolisa nje khona. Ngicela ukuthi bese nibuyela kuwona sazobamba noma singawubambanga namhlanje ntambama sobamba kusasa. Ngiyathokoza umkhulu wasemakhosini lo ndaba elixoxa ngofazi ijaji elijaji isiminye sokugcina.